Before mina ngizama ukuzokhuluma ngizothi nje siyabonga. Lithi iBhayibheli uJohn 19. Mawusuka ku23 ngambethela esiphambanweni. Bajabula Professor bajabula izingubo zakhe. Lithi abogadi omunye nomunye bekafuna ipeace. That means it shows ukuthi le ngubo bayigqoka uJesu is very expensive. Yayine isho kanjani izwi? Line. Akona le phone call yamaChina but line. Lithi uma uJesu sesiphambanweni abethelwe. Wabakhona yedwa othatha umkhonto. Ayinayi le ndaba. Wabakhona yedwa wathatha umkhonto wamstaka. Waphuma igazi. Yingakho mina nawe namhlanje sina is because of lo mkhonto. If bongekho lo mkhonto ngabe le gazi azange liphuma. Ukuze mina nawe sisizakala sisinde sidinga lo mkhonto owataba uJesu. Ithi mina siyawudinga umkhonto. Omzoyesha izandla. Siyawudinga ini umkhonto. Ngaphandle komkhonto ngeke sikwazi ukuphila. Ngaphandle komkhonto siyosala nje sifile. But uma umkhonto ungangena lapho sizophila. Ngiyayibamba indaba ina emkhondweni. Yebo abantu bakhuluma bathi indaba isemkhondweni. Ngabe emkhondweni bese sithi jikijela mkhonto jikijela. Saba mkhonto saba. Bese kina bese sithi hayijukuja mkhonto hayijukuja. Sijukuja lo baba uNcamalala umkhonto wesizwe. Elingelayo lonke ibandla awungiyacela abantu benkosi asithathele umkhonto siyodla. Awushayela izandla lapho mawezwe kakhulu. Hallelujah. Suka lana ngizondiza upresident wami. Athi ngiyasiya kwajika. Ophetha bomama the whole ngizobiza sorry. Nyanya Kolisi. Uzogcina ngoba upresident. Ngizocela ubiza umfona show. Indoda efuna ukuthi sikhululeke as ama-South African. Indoda eyenza abantu ukuthi mabayeke lamanga bakhuluma iqiniso. Ngicela simshayele izandla. Ngilana ngosonwe. Engithanda nokuthi isayoni. Usayibona la isayoni le. Usayibona.
ukubingelela umholi omkhulu uProfessor Ubaba Nxumalo ogcobile namhlanje ukuyithola. Ngibingelele uProfessor omusha sha from the box. Brand new. Lesi sikhundla phela sika Professor asifana lesam saseParliament. Siyasuka emva kwe5 years maqhasuke nini. Lesi sakhe asuku Professor. Kodwa sasuka lapha kithi eParliament kumama ethiwa uMary Diaz. Ngiyamkhumbula. Unomlungu washo lokuphendula 1+1 ngibuza 1+1 ngo. Wathi ngiyakodwa uProfessor. Wabiyeka kuProfessor wathi seka udokotela. That okay doctor 1+1 dokotela. Wathi nya wabuya seka umama Mary Diaz. So lo uProfessor abusuku. Ngiyabingelela dokotela mama Mashele. Ngicela ukuthuma Professor ngemvumo yakho ukuthi angithengise lezi engihamba nazo. Ukuthi leli board lila alisuswe yithi ke senze linye board. Uzothi Professor mama Mashele. Ngathi nisize bayongixolela. Ngithoba spiritual father sami baba uDouglas uPhumalo ukhonze bright. Ngiphethwe ubaba elimazi ukuthi umgaga ebandleni leCross. Ngiphathe isayoni. Leli thule likhule la elithi lomkhosi. Likhule kamnandi lizwila ngithi. La gcina uproducer yimi lo. Mangigcina ukuproducer la. Ngiproducile ubaba uThobo Phakamani Mthetho. Ngisesenkampanini ethiwa TSM Records. Uningi nje siproducile amamzayini nje amaningi. Pure guide libhekani konke lokho. Ngisayini phela ngisho lokho. Kodwa ke Professor iphupho lami kwakuwukuthi ngingene endlini yesayoni. Enje. Ngingadumile uma ngenza amazayoni aniwathanda kakhulu aduma. Ngisho ngazi. Lithi iBhayibheli ngokukholwa nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Iqala lapho ethi ningenzi lutho ngodumo nangombango wezwe. Kodwa ngokukholwa liziyani nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Ngidumiswa imibuzo Professor yokubuza abantu iqiniso le. Hayi ngoba ngiumuntu odensayo, ojivayo. Kodwa ngenkathi nginikela kuNkulunkulu ngangadumile. Inhloso yamarekhodi Galatia nobaba uNyembe lokuqala. I was there, was a producer ngimncane. Kwakuthi istatue zayona benje. Leli bandla lalikhonzela next door neOasis laqasha la. Nginamanga Professor. eDavid Talk. Ngithuke ngasaliboni ngithi aliwile ngoba ayawa amazayona kethu. Ngiyathuka mase kuphuma abantu abangaka le bandaba alipheli kodwa bayaphuma labantu la eminyaka. Kanti abayindaki lapho. Kuningi baphuma. So umkhonto wesizwe asizokuthatha isikhathi eside ukukhuluma kodwa ngifuna nje ukuzothoba ngizobonga kubaholi. Iphupho lami bekuyiko ukuthi ngihlale phambi kwabaholi nebandla elifundisayo ngokwemfundo yezwe. Ngiyajabula mangibona izigqoko zinje. Ngoba iphutha esilenze eZayoni njengoba sekunomkhaba kanje nizogqoka. Njengoba sekubuso Parliament nizogqoka ngoba ngibona isalary yami. Kanti la akunalutho. Iphutha esilenze eZayoni lo Professor. Uma kususwa ipolitiki laqala esontweni ipolitiki. Ipolitiki into yesonto. Uzathi uNkulunkulu labe ngibalethekile emhlabeni babekile baphi abaphethe izwe. Nibalalele futhi bakhulekise.
okwenziwa kwatshontshwa ipolitiki elaqalwa isonto. Angithi phela lapha politics siyathukana. So ukuze kungathukana kwathiwa leli lizoba ipolitiki. La misethweleni. Kodwa ke professor i-research ithi igebengu zafika zahlakanipha zalithatha zenza ipolitiki into yazo. Uthi ungena zithi lenzani ipolitiki esontweni. Hayi hamba ufunda kahle ipolitiki esiyaqala esontweni le eBloemfontein. Isekhona. Ufuna ukulahlekelwa yini mazayina kithi? Ngoba professor ngifuna ukuthi ngicela akunayo imvumo yokukhuluma ngabantu sizosebenzisa iParliament uyale neParliament ngoba ngosikhashana nyawo tonke manje. Kodwa akunayo imvumo yokuyala isikhulu leso. Inkinga yomholi ongakholwa inkinga ngoba iBhayibheli lithi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Therefore abaholi sihamba nabo abakholwa. uNkulunkulu kwethiwe uNkulunkulu akambulala umuntu likelizwe loNkulunkulu. Thi uNkulunkulu akamlingi umuntu. I-research tells uyabona ukukhuluma nge-research ngoba sikhuluma ngemfundo akithi. I-research tells ukuthi uNkulunkulu uyabulala. uNkulunkulu wambulala uAaron. uAaron wayehleba nalo umuntu wesifazane uyakhumbula uAaron wayethunywe noMoses. Wayehleba nomuntu wesifazane baze baphathwa isifo soqhoko esingalapheki. Kodwa uNkulunkulu kuyiveza kwakhe wenza uMoses ukuthi abalaphe laba abahamba naye. Uma sekufika ekugcineni uNkulunkulu uthi uMoses uAaron uma yefa ningamhlabeli ngisho nenkomo eyondile ngoba akakholwa. Lalela sikhuluma ngomuntu osontile. Sikhuluma ngomuntu ogqokile ijazi nekhololo. Sikhuluma ngomuntu wakhulekisile amadimoni aphuma. Aaron okhuluma ngaye angikhulumi ngomuntu oyipolitician ongasonti. Ngikhuluma ngama-leaders ahamba ekoleni engakholwa. uNkulunkulu mayembulala uAaron umbulalela ukuthi Aaron awuhlukanga nengane encane na 2 years nengcondo yakho. Ifile ingcondo yakho. Ubonile ukwenza konke ngamandla akho kodwa wena ukholwa Aaron. Akamxolelanga isono sakhe umbulele. uNkulunkulu uyamxolela uMoses. Nize niqambe iculo weshembe elithi Moses uyalibona nali iKhenani. Uma yebonisa iKhenani uMoses ingoba kwakunesona senza. Kulento ayithunywe ukuthatha labantwana basekuphi eKhenani. So ngoba akafika ngekuthena ayiphathe kahle. uNkulunkulu wathi ngoba konke ukwenzile kahle imala lapha eKhenani. Bayohlala kahle abantwana badle bangatholi lutho, bangasweli lutho. Wena uzosala la kulezo. Ukuthi uqalela phansi. So angifuni uprofessor Sala. Dokotela mama. Akasala uprofessor ngenxa yakho. Ngicela ukuthi ngizobuyela phansi ngifunda yazi ngiyayithanda lento esikhuluma la. Ukuthi ngiyisayoni manje. Ngathi ngibambisa inyama. Ngithi igama lakho ngibonge sibeke phansi. Ngithoke kanje la ngoba ngingathanda ukuyonibamba. Sinamabandla amaningi kumele siwa-attende siwavakashele. Nge-Newcastle masuka la bese siyeThekwini eNtatha zolidela eNewcastle. Uthi uprofessor mayihlala phansi asibuyise ugesi namanzi. Asinikeze indawo nemigwaqo. Ngicela ukusho ukuthi professor usho kimi-ke ngiyathumeka ke mina. Ngoba ubaba Zuma mayesithuma ungithume eParliament thina abafethu abathathu la. Wathi asiyobopha lezi igebengu. We sifike lapha bakithi. Uba umkhulu uminister mkhulu uthe immediately ukusho ukuthi later. Waphika ubaba sabathela waphika. Baba umuntu uthi ukuthi manje wathi ha switch yabona mazocisha iswitch. Umuntu umoyibreaker uthi wo umuntu uzovala. We ubaba uSpear yena waphika icompetence wangena shift kuposition enkulu ngambuza baba wayiphasa what the competence was not positive kanti wasithestani la sikhuluma ngokuthi wayiphasa icompetence na siphethwa abantu abanganayo lento le capacity. Ngiyacela ke bantu bakithi njengoba ngicela ngoba emacampaign professor uwoshile wathi asibuyisa amanzi ukuze sibuyisa amanzi nogesi simnika indaweni enomgwaqo. Kuze leli sonto lihlale lilihle kanje lidinga ama services.
La ngaphandle ama-toilet mancane for abantu abana. Ngoba leli bandla lesixakile. Kahle kahle awasekho amazayo. Kumele ngabe babone selivulile amabandla liqhaqha. Amazayo ayaphuma phela ngithi. Vulela lapho nawe uzothola. Lihlelele. Professor Twele ngishuthi. Uyinyoka ngizamzoyibona. Ake phela awasekho amabandla ngabazalwane. Bisele ukonyane nesiphofa ngithi. Yinhle lento ningayiyeki. Futhi bande lifundisa abantwana bami. Ihle ngizule kuthiwa kufuneka 30 yama security. Ngiyacela ima-capacity as a member of parliament eZayoni. Ngicela ungibize. Nako bona uma upresident uhleli Brown. Thina siyakholwa ukusondela kulabo abatshontsha imali. Angithi mase bagijimise kahle professor bayangikidnap bangikidnap. Bathi ngambuzi lutho ukhe ngaqala ngakusasa kwakhona. Kanti bazokhohla bangikhulule lapha ko 34. Avele ngashona emsebenzini ngathi shikiyana. Bathe bangibona ngangatshela umuntu ukuthi ebekidnetshini. Alifaki ijazi lamanje. Hayi. Yendaba ikhona ke la. Khulekisiwe leli. Lapha kubloko. Ambuza ukhe ngaqala kwaveza indaba enkulu ukuthi hayi ithenda leli etholwa abelungu kuphela. Ele metropolitan. Umuntu omnyama akathole lama billion. Banemikhuba yokusibiza ke bafuna ukusipha imali. Ngifuna ukuyithatha ke le mali zama bribe wabo. Bese ngizoyitshala la. So sibize mfowethu ezokhala phansi. Sibize sonke lekile yithelekeza. Ngicela ukuthi umuntu ANC, IFP, NLP, EFF angithi yeke into yakho ngicela ungaliyeki iqembu lakho. Bathi ngoba ulibonile iqembu elineqiniso kwamanje elingayithathi ibribe eliyaphambili kakhulu elingakusaba ukufa. Mina ngikusaba ukufa ngifela abantu. Angikusaba ukufa ngifela enkosini. Kodwa ngiyasaba ukufela emanyaleni. Ngibolekeni ivote ungasuke eqembini lakho hlala la uhleli khona eqembini lakho. Ngoba ufana nami iKaizer Chiefs yami ngiyayithanda noma idliwa kufanele mina. So ngithi kuwe ke hlala kuleqembu lakho. Just nje kule local election. Ngicela ungiboleke ivote ungithembe ngevote lakho. Bese ngikhulula ibudget ezoyenza ama services. Uma siqeda lapho ungabuyela ke eqembini lakho. Kodwa masenze kahle after 5 years thatha membership yomkhonto wesizwe. Waza mkhonto kwaza. Waza mkhonto kwaza. Qinisela Professor Mashego qinisela. Qinisela leli Bishop Mashego liyabuyizwa qinisela. Qinisela siyabuyizwa qinisela. Qinisela. Phatha mhlolozi phatha. Phatha uNkulunkulu ilizwe lakho phatha. Isizwe uNkulunkulu ukuthi amaZayoni ubuyise. Masingavula nje izayo political party bese nje baneqiniso singabaholi. Siyabonga mphathi. Phela ke uma president aze naye ezabikhathaba ngalibo nayikhulu.
Cela ukubingelela ngibingelele aboprofesa. Ngicela ninganaki mangibiza ngezinye indlela kodwa ngicela ukubingelela ngegama elilodwa. Ngicela ukubingelela abafundisi. Ngibingelela nina baphathi bemfihlakalo zikaJehova. Nina elithatha inyembezi zamntwana wom-South Africa niyosipresenta before God. Nithi baba nazi inyembezi zabantwana bakho abase-South Africa abasekuhluphekeni. Ngibingelela nina ngoba ngaphandle kwenu asulutho, alikho olosixhumanisa namazulu ngaphandle kwenu. Siyabingelela baphathi bemfihlakalo zikaJehova. Ngibingelele inzala bani, ngibingelela bomamfundisi, ngiyanibingelela sinzala bantu. Lo mhlaba ugcwele unje, le nkonzo igcwele inje ngoba kwaba khona owazinikela owathi kuJehova ngithembe baba ngiyowathwala lamathambo 9 months esiswini. Wanthemba uJehova, wanthemba bomama, bomamfundisi, ngisho kunina bomama beyinkophe eyigcwele inyembezi, abomama abakhuthuka emadolweni ngoba ngaphandle kokuhlala emadolweni abaphathi bemfihlakalo zikaJehova akukho ukuthi bangaqina ngaphandle kwenu. Ngikhuluma nani boDebora, ngikhuluma nani la kwathi sekusweleke abaholi bafile kwa-Israyeli. Yaphakama leya ntombazana yathi I will lead the battle. Isimo sase-South Africa namhlanje sidimanda umama ohlakaniphile ngoba lithi izwi lenkosi umama ohlakaniphile uyawakha umuzi wakhe kodwa yisiwula uyawubhidliza ngezakhe izandla. Ngibingelela ibandla lonke. Bomama ngifuna ukugxila kini kakhulu. Sithunyiwe la, sithunywe ubaba uJacob Gedleyihlekisa umfokazulu. Uthi uNxamalala hambani niyobatshela abantu ukuthi ukuze umhlaba ubuye ezandleni zomuntu omnyama nomhlaba owathathwa abelungu ngendluzula, uthi uNxamalala asimtshele ukuthi hlanganani mhlathi owazanayo ukuze umhlaba ubuye ezandleni zomuntu omnyama. No, wathathwa ngendluzula. Uthi ubaba uNxamalala uyothatha umuntu omnyama ukuthi sihlangane singabantu, singama-organizations ahlukahlukile, sihlangane ukuze sibuyise isithunzi somuntu omnyama. Yiyo-ke asithubelwe ukuba uNxamalala sisahamba-ke, siyahamba ngoNovember siyama-elections. Uthi ubaba uNxamalala muzi onsuku
majority. Uma siyawuthatha ye-2/3 majority yila sizokwazi ukubeka yonke imithetho. Sijika yonke imithetho o-Roman Dutch law. Hey, Judge. Yes. Ukuthi yojika yonke leyo mithetho. Ngoba yiyo imithetho eqindezela umuzi onsundu. Umhlaba wethu. Oh. Okay. Umhlaba wathathwa ngokhokho bethu. Wathathwa ngendluzula. Manje lo mhlaba wayekumele ubuye ezandleni zomuntu onsundu. It's because yonke into esiyenzayo siyenzela phezu komhlaba. Yingakho umhlaba u-important. Futhi lo mhlaba wethu yiwona ophethe inkululeko yethu. Ukubuya komhlaba, ukubuya kwenkululeko yomuntu omnyama. Ngoba phansi kwalo mhlaba there are minerals ukuthi uma bebangazange basihluthe wena lo mhlaba wokhokho bethu, ingabe akekho umuntu ohluphekayo eMzansi Afrika. Ngoba umnotho ongaphansi kwalo mhlaba ungasilela sonke, kungabi khona umuntu ohluphekayo. Namhlanje sihlupheka ezweni lethu elinothile, enokuthi sathathwa sabekelwa esayidini ngoba sifela ukuba umuntu omnyama. Ngakho-ke besizocela tswetswe sisaya kuma-elections. Umkhonto wesizwe uza noshintsho. We mean it. Ngisho nabelungu nawamabhunu naphesheya bayasho bathi siyababona laba abakhuluma njengawo umkhonto, kodwa umkhonto asingawuyeki, kumele siwubulale because lento abayikhulumayo they mean it. Bayaza ngithi ukuthi we are trained militarily, we are trained academically, we are trained politically. That is why basisaba. Bayabona ukuthi manje sekusondela abanye abantu ukuthi they mean lento abayikhulumayo. Manje thina asinaso isikhathi sokulala nesitha embhedeni owodwa. Namhlanje ama-organizations esiwathembile, they are sleeping with the enemy in one bed. Leso sikhathi bathi balwela abantu abamnyama. Umuzi onsundu, abantwana bethu babulawa ama-drugs. Our government is involved entweni zama-drugs. Sithola ama-ministers, they are teaching drugs to our youth. Bantu abasha, ningavumi ngani. Ngiyacela ningavumi ngani ngoba ilisasa lelizwe lihleli ezandleni zenu ningabantu abasha as future leaders. Ngiyabonga eyokugcina nje. Ngibona nabantwana nabantu abadala bagqoke amagawu wabo, ama-graduates. Uthi ubaba uNcamalala into manje okumele silwele, akumelanga silwele ukuba ama-modern slavery, modern slaves. Uthi asavumi ukuba ama-modern slaves. Asifundeni sigaxe amabhande siyohlala etafuleni la kudiscusswa ngomnotho walelizwe. Asibe yipart, not ukuthi sibe ama-tools. Asibe yipart sithatheni ama-decisions ngomnotho to take economy yale country to the higher heights. It will lead you graduates ukuthi hayi
sebenza ngothela kuze kuyovala owna imodela sifuna ke nokho bantwana bami ningavumi ngani ama-drugs ningavumi ngoba labantu abaningi ama-drugs abantwana babo bayagraduate emazweni wabo bantu abacela ukugraduate bajumpa ifensi babuye benze South Africa bazothatha imisebenzi bakhulume ngama-skills ama-skills esinawo mina nengakhathi ngiphizi inyawupe ningasivumi mani. You are the future of this country. Ngikhuluma nama-presidents, ngikhuluma nama-ministers, ngikhuluma nani-ke bantu abasha. You are future presidents, you are future ministers. Uthi uNkamalala ucela ivote lenu niwuprove umkhonto wesizwe ukuthi lento othi uzoyenza uzoyenza. Inkosi yomusa ingesiza. Siyabonga kakhulu. Qhubeke ngale ngoma yami ngibe nginikela lana sishiye something. Yabona sumkhonto cela ungibambele nali. Sayofana phansi mina. Awubamba mzalwane. Ajang bercanda. Awubamba mzalwane.